Ingathi kungavama umusa nesibusiso uphile uphumelele. Lama ngopastor ngithanyile imflike. Sicela ukuthi wenze ukubalena okufanele kungaba ukusubscribe, kungaba ukulike, kungaba uyimember i-channel, kungaba ukunikela kwi-channel. Sibuya lana udaba lwamaphupho njengenjwayelo. Okubalekile ukuthi ufone kusongo 9 ekseni ya 5 ntambama uma ungumlandeli. Ungawasebenzisa ama-SMS, ungawasebenzisa uWhatsApp nangebhadi nangephutha. Ngiyasithoba, ngiyasicela nje kuwe. Sibheka la ethi noma sonto Magubane 5482 ethi noma sonto Magubane 5482 ukhona la ku YouTube comment section. Uthi angizwanga lutho ubhale njalo. So i-comment le uyenze evidweni ebesiyenzile isikhathi sendlule la sasikhuluma khona ngokushanela endlini. So why siphinda ngoba ngiyacabanga ukuthi kungenzeka uthola ukuthi vele nabanye abaswanga uthi mhlawumbe umoshanele indlu mhlawumbe ngeke ngichaza ngami no sure. So let's decide, let me redo the video. Kodwa ke indlu vele umuyithanyela noma nje indlu iwumuntu iba uphawu lomuntu. A house can be a symbol of a person specific, and a house can also be a family, a sign of a family, maybe umndeni. Indlu ingaba uphawu ngabo olenhlangano lwebandla etc. But indlu futhi iba uphawu lomsamo kwabanye, yabo. So nake singakusho 1 umpupha indlu sikuthatha njengophawu luhlumo eshanela, ngoba lapha lusho ukuthi kumele nje usukume wena kungenzeka umsamo ungcolile futhi kufanele uhlambulule, kufanele ugeze, kufanele ulungisa. 2 kungenzeka futhi ngesikhathi uphupha la indlu kuba uphawu luhlumo eshanela ungabe lukhombe nje ukuthi kunesichitho nezigadlo ezikhungethe okungenzeka nje manje kufanele usikhuculule, kufanele uzelaphe, noma njengamanje wena uvela umatasatasa ke uyazelapha, uyazikhuculula izichitho, yayibona. U-Isaiah 40:23 uthi ke ngiyakulenza libe yifa likanondwengu namachibi amanzi, ngilishanele ngomshanelo wencithakalo uJehova. 3 uma upupha futhi indlu uwuphawu luhluma uyishanela. Lungasikhomba la isinyathelo okumele usithathe noma osusithathile sokulungisa amaphutha, inkinga noma izimo ezikukhathazayo njengamanje. NgokukaLuka 15:8 noma ngumupho wesifazane othi enezinhlavu zesiliva eziyishumi uma elahlekelwa luhlavu lwabalonye angokheli isibani ashanele indlu afunisise aze aluthole. Number 4 kuyenzeka afunisa lubupha la indlu lokhu sithathe njengophawu luhluma uyishanela ungabe likhomba ukuthi kungenzeka wena unezono, mhlawumbe unamacala, unemikhuba emimbi okumele uyilungise, noma okungenzeka njengamanje uyazama ukuyilungisa ukuze wena usindiswe. U-Isaiah 43:25 mina nginguye owesula isiphambeko zakho ngenxa yami, angikukhumbula izono zakho. 1 ekaPetru 2:1 ngakho lahlani ububi bonke nobuqili bonke nokuzenzisa nomhawu nokuhleba konke. Izingisi lithi sweep, yabo. So number 5 uma upupha indlu yenze uthola ukuthi ngesikhathi uyishanyela kuba uphawu luhlumo uyishanela nje ungabe lusho isidingo sokuxazulula izinkinga okanye isingxabano emndenini uma zikhona njengamanje. Ngoba kuwe mhlawumbe ngenzeka into ikhuluma ngefamily yakho, ngenzeka ukuqabene ubendle efamily yakho, kufanele usukumeni thelana manje ilungisa izinto, yabona. Asivale ukuthi number 6 ngenzeka futhi ngisala upupha indlu kuba uphawu oluhle okwesinye isikhathi futhi uma uyishanyela osuke nje lukhomba inguquko ezinhle ezizayo, noma lukhomba umcimbi omkhulu omuhle futhi ozayo ozofika kunekudala, ngoba kungenzeka lento ikhomba inguquko ezinhle izenzakala empilweni, noma likhomba ukuthi khona umcimbi, khona isimo somcimbi esingahle sibe khona kulowo muzi loyo, yabona. Siyabonga kakhulu. Be blessed.